Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe kule channel khona izolokhu ikulethele njalo iy'ndaba njengoba zinjalo. Umfana Godole uphethe umyalezo ophuthumayo ovela epholini ophezulu be-MK Party. Awuzizweleke ukuthi uthini lo myalezo. Sanibonani wengane zakwethu, uGodole, ukankomgodole umfana, udaba-ke noluphethe. Ngane zakwethu, ngithi ake ngiqhamukela kini njengoba ngibonile ukuthi iningi lenu lilale liphatheke kabi izolo. Bengifisa ukunisiza kodwa umthetho oqhamuka phezulu bengingakawutholi ukukhuluma into engineqiniso ngayo. Into enilaliseka izolo ningaphathekile kahle ilo iNews no-SABC News. Abakhuluma mangahlaza cwe, ayikho into abayikhulumayo. Bathi the case has been withdrawn. Besho umkhondo. Into engekho-ke leyo ngane zakwethu kuqhutshwa i-propaganda. Ukube kuthiwa ngiyazenzela, ngaba ngisabuyi onke lamashaneli aqamba amanga ngoba banamanga, baqamba amanga ngomkhondo. Niyangizwa mthini? Kuthiwa the case has been provisional withdrawn. Angazi noma ningizwile isilungu lesi engisikhulumile. Yebo, lokho kusho ukuthi icala lihoxiswe okwesikhashana. Izathu-ke ezenza ukuthi icala lihoxiswe okwesikhashana, inkantolo ithe bacela ukuthi inhlangano nenhlangano ivule icala eliqondene nayo. Zingezi njengoba inhlangano ngicela ziwu-22 or 26 lapho, I'm not sure. Inhlangano nenhlangano kufanele ivule icase yayo. So hayi ukuthi icala selihoxisiwe ukuthi umkhonto ulihoxisile icala. Icala lisazobuyela khona enkantolo. Ngane zakwethu, ngiyanicela, ngicela ukuthi nimusa ukuzwa ngey'ndaba ey'khuluma amampunge, ey'khuluma iphutha. Ilokho ngane zakwethu engizonazisa khona ukuthi ngiyanicela, akunacala ekuthiwa selicishiwe. Cha, icala licishiwe okwesikhashana, kusalungiswa, kusenama-correction, Verbetterings nge-Afrikaans. Kulungiswa amaphutha abekhona ecaleni ebekade livuliwe. Alikho icala elihoxisiwe. Angazi noma ningizwe kahle. Ngicela ukuthi ngane zakwethu ningaphatheki kabi, ehlisani imoya ibe phansi. Njengamanje emkhontweni bonke ababeze ngokuthi mhlambe bazoqhutha, bazohamba bonke ngoba njengamanje kufuneka ngempela abantu abazomela iqiniso emkhontweni nabafunayo impumelelo yomuntu omnyama. Zonke lezi inkinga ebhekene nomkhonto yinto eziyodlula, ey'fana ney'mvula ey'fika ngamandla, kodwa ziyothi zingathula lezo mvula bese siqhubeka nendlela. Akukho okuzovimba umkhonto ekutheni abantu abamnyama ubalwele ngale ndlela ofuna ukubalwela ngakhona. Ngicela ukuthi iy'ndaba zoma-TV ake niyeke, bekungene nje la ko-TikTok nizothola iy'ndaba okuyizona zona, ngoba niyoze nimelwe izinhliziyo ngendaba nje ka-E-News leno-SABC News. Khona le enye i-channel i-Newsroom. I-Newsroom ngiyayibona nayo ihamba ibe nopetenyana ibuye iqondise ihambise. Ngiyabona i-Newsroom ene ngikubhekile yonke into oyenzayo. Ngiyanicela ngane zakwethu, ngicela siyibambeni ngale ndlela esiyibambe ngayo. Ningezwa ngabantu, ningaphendulani nabantu. Akusona isikhathi sokuphendula abantu njengamanje, isikhathi sokufocus. Yileyo nje into efunakalayo. Niyazi ukuthi nokhetho lomasipala selula eduzane, so kufanele ukuthi sifocuse, sibheke phambili. UNxamalala uzoyilungisa yonke lento eyenzakalayo. Thina into edingekalayo support, siphinde sifocus. Nizobona kuzokwenzakalayo. Le khulunywa o-SABC no-E-News ayikho. Amampunge futhi nje kamanga, ngisuloku ngithi amampunge banamanga. Baqhuba nje propaganda yabo nge-MK, and i-MK isikhona, angeke iziye ndawo. Ilokho kade ngizonitshela khona ngane zakwethu.
ngicela nehlise umoya nazi ukuthi yonke into ihamba smooth. Ngiyabonga ngane zakwethu.